Baba ino temnyama 3 golden arrows 1 bebathe arrows yona zothuma uphuthu unfortunately kathi yona ethume kuphuthu ngijabulile nginamabhabha kodwa manje ngibona omunye umuntu lo ufunani ukuthi Ngiyos support iBall support iArrows eThekwini We saw a beautiful game la besithi sibone ngathi iArrows yakhava sakubona usuku ugiya lapha bekwenzakala besijabulile phela kunenkinga ekhona lapha sifuna ukuthi sinaba number 2 kunenkinga lapha ku number 2 bekufanele sijabule hayi kodwa Sidliwe mfethu kahle kahle usiduma ngabanye befuna sidliwe uzaba bebehlele ku number 2 Masindi nemtatshela Masindi nemtatshela Hayibo But so it was a beautiful game and abantu abaningi they expected so many games so many goals in this particular game and indeed it was a thriller uyibona kanjani le game Mina engakusho nje udlalwe kakhulu Nkosi yami sidlale kahle futhi ngiyabonga ngiyalibonga ibhakabhaka ngithi igaphu kwibhakabhaka ngiyabonga ngithi ayibopha indoda emnyama ngiyajabula nje kona konke okwenzakalile ngithi ngiyabonga umqeqeshi uyasididisa phela beka iTLP ngaphandle iMaster Chef of goalkeeper nje out of the blue ungenile uTito wenzele something iTiti ngelonto masibheka iMaster Chef ekuyona siyaziyo and siyajabula kakhulu ukuthi umfokhenga ubuyile irele bafukile wabuya neassist of lo but naye yokugcina ngendlela obukeka ngayo manje wonke umuntu angathi ibhekile le league uyayibona iMamelodi Sundowns now they just won Kaizer Chiefs won yesterday and then Orlando Pirates now managed to get all 3 points uyibona kanjani ileague wena ngokwakho mina ngithi ngokwami mina ngithi league iza kuthina Nkosi yami ngisho kabi ngithi mina iza kuthina njengamabhakabhaka ayikhulumisi nje leyo nto eyethu ukuthi kwenzakale yeni esikhathini esidlule njengamanje size esikhathini esizayo kodwa futhi kulesikhathi esizayo esethu ithina iza kuthina ngikhuluma ngiqedile sisemlazi siqeda kubona iGolden Arrows ibhekene namabhakabhaka abantu abaningi bebethi iGolden Arrows izothuma uphuthu as usual but amabhakabhaka lutho that is not going to happen on our watch and as we speak right now amabhakabhaka they are sitting on 22 points and uma uyibheka ileague njengamanje ufuna uyaphasa number 2 mina ngicela ningibizele uadmin eArrows uke washo ukuthi kuvele washeshe kwasa ubesayibona bekumele vele u-email lo 3 points singaze siwulanda usikale sasekuseni uyazilethela amanzi endlini kodwa wafowethu hayi ayizidlalile. But let's talk about Urele bafethu. It's been a while sikade samgcina and then he comes back with this assist. Siyabonga mfethu coach ukuthi amnike ithuba Urele mfethu. Siyazi ukuthi president eMathuki akwazi ukurayitha Nesibonga ucoach sicela ukubonga ukuthi asifakele uTalent Embatha namuhla. Ubonile ungena kwaTalent Embatha igoli lesibili lapha. Ingakho hlezi sithi siyamdinga uTalent Embatha. Ngathi ngaba siphumanga kwi-CAF Champions League. Kodwa ke kulama game asele sayithatha ilo. Lekulebule sobe sikhona naseThekwini. Ithina esamba. Ungazubale uyazi musathinta indaba yeTalent Embatha phela that was a forced substitution nathi ubonile ukuthi uNdulu limalini and then kwayimande ngena so ucoach mhlambe ukhona something ayibonayo njengamanje njoba ubonile njoba usho ukuthi after ungena kwakho uMbatha there was a huge difference in the game ngiyacabanga khona kubonile ucoach ushinto lapha ngeke ngabona uTalent Embatha kunephasa ayikhiphela lo uApolis lapha ngibona ucoach esukume eshaya izandla kanje ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ufundile emaphutheni akhe kodwa sazobona oba noMasindi nemntanjelo usenza kahle kakhulu so nxa uthi competition njoba i-tough kanje ngicabanga mhlawumbe ukuthi le game la salele soyiwini lo iBlack Label kanjani ye-Orlando ngithi ye-Orlando league yonke sahamba konke mhlawumbe kusangenzeka necase ayopheli kwi-CAF ithi ungathi CAF ngale sibonge sekuceleni khona Champions League nginikhumbuze singakhohle ukuthi Sundowns 2016 yangena ngebackdoor yathatha iChampions League bese ngitshela ukuthi bese bakhona ikhosi likhuluma ngani ngeCAF Confederation thina sikhuluma ngeCAF Champions League la emlazi bathe Kings Wellington Stadium siqeda kubona iGolden Arrows ibhekene nendoda emnyama Golden Arrows bayithuma uphuthu bayithe yiyo ezothuma bathi uphuthu namhlanje hayi umbuthuma nje uvela wabathuma uphuthu ke namhlanje umbuthuma nje hayi umbonile umfana bezenzela abafana umbuthuma hayi siphethe no Master Chef lapha no Talent Embatha hayi ngeke besithinte siphethe Apolis
Yes, weekend enkulu bakwethu. Bazosibona usingoba. Bhakabhaka for life. There are so many things that have been said about the substitution ikambatha. It was a forced substitution. Ucoach kanti yini lefuna umbatha azayenze ukuze abelieve kuyena? Mina ngazi ngempela uthini uMbatha. uMbatha usikhombise namhlanje ukuthi siyamdinga ngeweekend futhi siyamdinga. uMbatha siyamthanda futhi sehlezi simseka. Noma ngabe yini enzeka lesingayazi uMbatha owethu. Sisonke mabhakabhaka. Sure. Baba, but in league right now, the competition is huge. Yesterday, Sibone Amakose Talala back number 2. And I must say, I'm Tanja, I am number 2. Good thing, no one ngale league so far. Ngibingelele maphakaphaka. Sima Royal Branch sihlangene sonke emlazi. Sicela ukubonga kakhulu nje support yabafana bethu besivakashela emakhaya. Hayi lesa sihlale silapha phezulu sibekelwe inkunzi. Siyazi vele ukuthi ekugcineni khona kufanele behlale besheshisa isihlalo. Sinje sibonga kakhulu ucoach esilalele samabhakaniya izikhalo zethu ngokuthi esiswini sethu siyamdinga uTalente Mbatha. Siyabonga kakhulu mabhakaniya. Siqhubeke nje sithanda team support siphelele emabhitha sihlangane sonke. Up the Bucks. Up the Bucks. So njengamanje uthi nayi Black Label on Saturday. Nayo futhi iyangena esikhwameni. Obvious mabhakaniya. Konke nje sikufaka emgodleni kuloko sothatha konke asishiyi lutho sithatha kwasani iligi nje kancane nakhona kwi-Champions League senalo ithemba basangenza ingene khona linye ibhabhaka elithenama iSundowns iyakwazi ukuthi ingene ngo-back door yini engavimbi iPirates ukuthi ibuye nayo kwi-CAF. Asazo Limpopo FC ukuthi bazokwenza njani kodwa nje sikhona samabhakaniya sangena ngo-back door siyayithatha dali bhakabhaka sithi nonke mabhakabhaka iSouth Africa yonke ngisho eDRC sithi siyabonga mokoko kathi ungaphinda lokho kwenzile uphinde ukwenze siyabonga mokoko uphinde uqhubeke mokoko kwenzile kuphinde kwenzeke nakwabanye usho ukuthi naseLoftus mhla ka-21 uzokwenza lokho mokoko uzophinda ngoba uzosithi ayijwayela kodwa ke sobona ukuthi njoba sifikile sesiyabonga ukuthi konke sikwenzile sibonga yena ukuthi aphinde futhi enzele nabanye. But let's talk about the game yanamhlanje Bhakaniya. We saw a beautiful thing. Abantu abaningi bebethi hayi kuzoba nzima iGolden Arrows yashisa kulezi insuku but sibone something amazing from amabhakabhaka. Igame yanamhlanje nami benginakho lokho ukuthi umuntu umuhlezi njalo umshaya and this couple of weeks umuzobuka iArrows ilinyuse kakhulu izinga until izifike kwi-knockout ye-Black Label bikhombisa ukuthi idlala kahle iyambisela and futhi siyakubonga njenge-team yase-KZN ukuthi iqhubeke idlale kahle bese ngibongele zami amabhakaniya ukuthi vele koze kulamula Bhakaniya sondela Asisi waribone kanjani igame namhlanje Bhakaniya? Hayi mina ngiyibone iyinhle ithandeka and abafana bethu bayathanda ukusijabulisa. Angifuni ukungasho. Yabona manje siyale enkondweni. Siduma ngabanye. Siduma ngabanye. Bathi siduma ngabanye bayayithatha bona le league balapha phezulu. Ngicela ukubuza ukuthi bayithatha nanini. Umbuzo wami umile. Sebayithatha nanini. Ngithema ngikhuluma nomunye usiduma ngabanye la uthi nilibonile yini igoli lavilakazi bengawukhuluma umlando thina sikhuluma thina ngoma dance hayibo oshaya igoli wabuka kwiSundowns asifuna ukukhuluma kakhulu ukutshele ngabantu abagwazi ibhece ingane zesikole lalanga ukutshele yabo thina namhlanje size la kuthiwa kupheka uphuthu la ekhaya yebo safika siphethe amasi yebo safika sabavubusela lapha manje basuthi umvuka olengabile lapha nani princess hello Bhakaniya hello Bhakaniya hello Bhakaniya It's when the airport president
Uba uzothatha iligi, uba uzothatha iligi. Obviously. Pirates. Ubuza ukuthi kusasa noma ngolesine noma ngolesihlanu isold out elandelayo eyani Ayebhakani. Semaphi. Sengiyabuzela Yila sophelela isold out elandelayo ngicela uyibuzela kuwena isold out elandelayo eyani Esemabhida. isemaphido yani Ibhakani obvious. ubani ucoach of the month Shaya one way. ubani ucoach of the month Wadu. ubani ucoach of the month Wadu. Ayikhulumisi. ayikhulumisi Siyabavuthurula. Sibathema uphuthu lapho. bathi ayidlali ikhefu bola mthuthu andazi babona yephi le khefu bayidlalayo ngoba i-Sundowns nathi abantu abadlala ikhefu andazi yanto engani bayidlalayo bazothi ikhefu ayidlala bola mthuthu But they are cruising nicely. We are Pagapaka, we are cruising nicely. We are cruising nicely. We are cruising nicely. Pagapaka. Kona bahlala ngabathu ama-hour. Sabuya. Sicela ukukhuluma si-Arrows. Sicela ukukhuluma si-Arrows. Sinikezela ithuba sikhulume. Sicela ukukhuluma nje si-Arrows. Silaleleni. Usikhwishi uyadlala msana umcindezelo umfana. Igame engaphezu kwakhe. Manje manje enza kanje niyamcindezela. Ingeke ibe ngaphezu kwakhe. We remain humble. Ufikile Pirates. Umbuzo uthi beluke uphuthu namhlanje. Ufikile Pirates. Ufike namasi Pirates. Unyelile Wayidele bona uphuthu wakhe. second round lizovuthusisa Lingenzeka nibafese kwi-Black Label kwi-final. Isho njalo i-Arrows ithi nizohlangana kwi-final e-Black Label. Cha angivumi futhi abanivumi ngeke basenze isikhathi futhi. So next on Saturday ibhakabhaka sold out emabhida basho njalo kuthiwa kuyacruise nje wacruise. Nalapho siyabathuma uphuthu. Sakuyini emthuma Siyabathuma uphuthu nalapho. lokhu saligoqoza ngomsombuluko saliphaka ngolesithathu nalo Sesibaphucile njengamanje sesimayinazile amagoli la u7 esasibabhaxe ngawo sithathe nje 3 sathi hayi lo 4 lo siyawuyeka into zalaba olamthuthu Yeah. ilokishile ibuyile right over ayifethu